the Bankulu. Nokuhanjelwa abantu ababaphathi nabantu asebekhulile endimeni yomgidi kufanele sikwazi ukuthi umgidi make kukhona la kunikela khona umlalele ngoba uyakukhulisa udlakadlala nawe ukunika into nawe onganayo. La siyaletha imboni sibuye sikhohlwe kuyona. Okunye legenge la shumayela nteni yala eThekwini. Mangabe sipractice ngoMsombuluko ayikho, ngoLwesibili ayikho, mhlazane kuhamba abantu, uyambona umuntu mengu usela eduze kwey'khulu, kodwa uyazazi ukuthi uzothi igama maliqhubeka uzophuma kulayini. Uyazazi omunye ukuthi lokhu esapractice usangabathi ukuthi kuyashawa noma kuthinta ulefo noma kwenzakalani, kodwa mase kuphambi kwabantu. Ingakho abanye kade ngibakhipha kulayini ngoba badlala ngathi. Mina ngihamba u-30 minutes ukufika la kwaMashu, kodwa khona abantu abahlala la kwaMashu abangezi epracticing. Upetrol engiwusebenzisa kwa-300 rand usuku nosuku ngize epracticing, ngiyihluphe ngigidi, hhayi ngoba mhlawumbe ngingcono, kodwa kuyangabaza ukuthi. Kuyamangaza ukuthi umuntu ohlala la KwaMashu uhlulwe ukuwalka eze la ePlatzini. Kuyothi-ke kungakhona abantu, uyambona ushaya isigubhu usefuna ukukhuzwa. Uyambona ukuthi usenathi kulayini usefuna ukuqhwetha ukuthi hhayi hamba phela uyoma la. Lokho-ke kuyadumaza makhosana. Ngifuna ukuthi uma besihlangene sizazi ukuthi senzani. Iy'khathi ey'bekiwe ukuthi asize ephuzini ngazo. Ngampela ngampela singadlali ngazo sifike ephuzini. Amen. Amen. Angazi uma ngabe umshumayeli kukhona okusalayo. Ney'memezelo la inkosi ikhona mhlawumbe ngibona sebengasiletha kulokho. Cha bafowethu ukuthi uqedile umphathi. Ebengingafisa nje ukuthi sikwenze okokugcina osukwini. Ngifisa sithandaze bafowethu sithandazele kunensizwa eshiyile la. Iyaziwa kakhulu emgidini nomphathi futhi oyiphethe ukhona la endlini uZwide. Ngiyacela insizwa zezulu ukuthi siyithandazele leya nsizwa ukuthi uShembe ayikhumbule endleleni ezoyihamba, uNkulunkulu ayikhumbule ngomgidi. Sikujwayele ukukhuluma lokhu bafowethu ukuthi njengoba sila endlini asikholwa, abanye bethu abathandazi ngisho ukuthandaza, abaye enkonzweni, abathandazi phakathi ney'nsuku, umthandazo wabo uba la endlini. Masefikile la endlini maseyadlala, khona usuku ke oluzosifica olufana nalolu olufica uZwide lokufa, la esekufanele khona ukuthi lo Shembe kade umsebenzele emhlabeni wenzeni. Ngiyacela abaphathi especially nina nisuka kaZulu ukuthi bafowethu ezinsizweni zonke ekhona la endlini, umthandazo esizowuthandaza awuceli ukuhamba endleleni, awuceli imoto, awuceli, sithandazela uZwide kuphela ukuthi uShembe amkhumbule. Amen. Amen. Ilokho kuphela insizwa. Ngicela sithandaze. Thank Thank you. Soze manje vele kusinde futhi uma wazi awuhlanganyele ukuthi unikele kancane. Futhi usixolela bhija. Thank. Thank Thank Ndabankulu.